Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Ngiyathemba mbukela ukuthi usubonile laphana kwihloko ukuthi sizokhuluma ngani futhi namhlanje. Ngoba ke sikuyakhumbuleka ukuthi ke sike safaka laphana ivideo la khona uQueen Loli kanye noNavigator Mfokagcwensa behleli laphana kungathi ngempela kusendaweni yobumnandi noma kusepaki laphana begadla laphana ku Dr. Bhodlumlilo laphana besho bethi Dr. Bhodlumlilo akanamoto uyinyanga nje efosayo eyifunela udumo laphana. Bhodlumlilo ke uyeke naye wangananaza wathi mangabe eyibona le video lena wabona ukuthi kungcono ayiphendule wayiphendula kanje. Ngilele senizongivusa abantu kuma social media bathi sengivele ngankontelwa yivu bani kaMaskandi engalazi uplazi bathi ubani uNavigator angimazi ukumazi ungivusa ngithiwa uyangidelela uthi anginamoto yini yonke le yabona wena mfana kusemncane vele uze kufinance yakho ke le ngiyabuka mina bengingamazi ukumazi mfana mina ngiyabazi uMaskandi kodwa nakhona hayi bonke mina bengizazela ikhawu ngelilodwa njoba nje uze. Kanti ke mbukelo uthandekayo weNtubane TV uNavigator Mfana kaGcwensa akaphelelwa ngamandla uma ebona le video laphana ngoba uvele wayithatha yona le video lena wayifaka laphana enkundleni zakhe zokuxhumana laphana ku Facebook wayesebhala laphana esesho ukuthi ke impilo yokufosa ayisebenzi nje sidalo uyasho ukuthi yena uyofela lona iqiniso inkosi impela ngoba ke lo mlisa lona esho yena ke uDr Mbodla esho ukuthi ke lo mlisa lona ngamtshela ekabhoqo ngamtshela amaqiniso ukuthi akangafoseli isizwe njengamanje ke usehambile wayoboleka imoto zabangani bakhe wayifaka lezi itikha zakhe lezi ezicobayo laphana washo ke uNavigator ukuthi ke uzothi esuka eveza amahlazo ukuthi ke lezi imoto lezi achoma ngazo uyiboleka laphana kumbumbu wakaMashu. Ngizofisa ukwazi ke mbukelo othandekayo ukuthi ngabe luthini uvo lwakho malana lolu daba lapha na comment section ngithi mina nani ahlanganeni ngokuzayo.